namhlanje ngeke uzungithole mina ngihlangane mhlambe nabangani abenza izinto nje engekho kwi-same page nawo. So-ke emveni ukuthi-ke ngikwazi ukuthi nami ngicathuliswe kancane ngifunde ezinye izinto uma ngabe thola izinto e-share nami noma ngithola izinto ngibonise ukuthi baba lokhu ngabe ku-right siphikisane khona baba futhi kahle nje i-office lady imoto ngoba phela uma ngabe sesibonanile mhlawumbe emini mase kumele sigoduke siqale sihlale nje emotweni sihlazile uthola ukuthi lapho kuyabheda zonke izinto azihambi kahle. Okay, uthe sengiphumile mhlawumbe sengifunda zonke lezi zinto lezi ngathola ama-opportunities akanje ama-network marketing ngaba get involved kuwona ngafunda ngazi ukuthi I know nani imali sebantwini niyazi ukuthi imali sebantwini niyazi ukuthi imali sebantwini kodwa angizukwanda kakhulu ngoba manje isikhathi sishayile futhi niyadla. So-ke njengoba sengizichazile ukuthi ngokuphila nabathenga isibongo so la kwa-MTT hey ngisaba nokulisho leli gama ngoba manje ngibona sengathi ukufanele. Now, MTT, I'm the CEO of this company. So, in South Africa, I'm the only one in our community who received the opportunities of what we change the bill. So, namhlanje njengoba sizobungaza lolu suku namhlanje baningi lenyanga bathi bona hayi ngoba ngisebathi bayijabula hayi esekungenzeka noma yini kodwa mina ngithi lokho kusama start ufike ngokusuku namhlanje since siqale sisaqala ile business ngobaba ngo-August 5 umuntu wanikeza lona leli business ngamgcina ngalo lolu suku lona wangilecturisha nge-technology kwasho ukuthi mina vele uma ngabe ungisendela something ngiyayibhekisisa ngiyifunde mangibona ukuthi okay khona into engayi-understand kahle ngishare nayo baba. So entity ngithe ufika kumina ngiyakhumbula ngangemsebenzini ngisebenza-ke mina kwa-Shoprite ngisebenza ebusha siza ngawo wathela if ungakwazi ukuthi ungisize ngicela ungene lapho sizokwazi ukuthi sixhumane khona into yokukunikeza more information. Hayi lapho phela ngiqeda bheza nje ngiphuthuma emsebenzini ngayivula lento lena director straight ku-Telegram ngoba phela ngapha nizixoxa nayo ku-Telegram. Indithi ngingaqala lapho-ke sabingelelana ngasichaza ukuthi ngobani ngineminyaka emingaki lokhu enikwenzayo nje hhayi ukuthi into yamanje la kwa-Indithi into esayiqala ayikazi ishintsha. U-Indithi wenza into eqondile nje ayikho into eyitshekile mhlawumbe eyenzayo. So sesiqeda-ke ukuthi ngichaze zonke lezi zinto wanginikeza i-lecture ukuthi nje la umsebenzi wakho uzokwenza u-1 no 2 no 3. Sengiqedile nga-understanda wasethi yena-ke njengoba ngiyakubona ukuthi manje usungakwazi ukuthi uwenze umsebenzi kumele nikwazi njengoba usungakwazi ukuthi wenze umsebenzi umuntu okuyena yena ozoba responsible for wena u-Elvan lona kuyinto yethu sonke le-South Africa. Awu ngithe ngiqeda ukusho ukuthi awusho ukuthi nje kusasa uma ngizobingelela ngeke ngize ngikuthole yebo ngithe sengiyakubhalela kusasa ngizawusho hayi ngoba ngizakele ngishubile-ke manje kodwa ngenxa yokuthi yena bese ngibonisile opportunity ngabambelela kuyona ya kuba lokhu-ke mhlawumbe babalokhu benazana banginikeza i-follow up xoxa nabo kwagcina lapho sekuthenini ngikwazi ukuthi ngi-understand ngayisharela ubaba he's the one owaqala nje
ukuzwa ngo-entity ngabo. Sayihlala phansi emotweni from August, September, October, November, December. Sihlezi phansi sobabili sicubungula kanti kodwa phela vele imali besiyiva ngoba phela kade bekwenziwa imali lapha. So kusho ukuthi sihlale 6 months, August, September, October, November, December, January. Yes. Sabona ukuthi no man, lento singayisa abantu because siyabona ukuthi this is a project. So i-project ingofesi kumele niku-understand ukuthi i-project akusiyona into nje eyokudlala. I-project ithatha isikhathi ukuthi lento isuke bayibhekile izokwenzeka ngendlela efanele. So-ke ngaleso sikhathi leso sihlezi emotweni sixoxa sithi baba yini ezokwenza ukuthi lento lesiyise kubantu ngoba abantu badliwe. Ngoba abantu bebadliwe. Nami ngasho ukuthi ngidliwa kodwa bekudliwa bona 300 rand. Khona abantu abamiliyoni. Okay. Saqala sekwenza abantu eseduze nabo nge-opportunity. Kwasho ukuthi abantu bebabhizi namakhono bathi balinde ibhudlana. Namanje ngicabanga ukuthi basayibindile. Sasiwathi ngingamakhona ayo baba kwesabhesa konke. Kuyimanje ibhudlana yethu u-entity. Shaya. So-ke angizukwazi kakhulu lapho. Saqala ukulisa abantu ingapha nathi at least masingahlanganisa abantu abawu-30 bangakwazi ukuthi basivulele i-training center. I-office lethu yokuqala bekuyimoto, elesibili uMcDonald. Sisuka kwaMcDonald saya sathola i-office ngoba vele abantu abawu-30 bese sinabo nje. Sathola nabo commercial city building. Sithe sesilonchile ingapha nathona. I suggest you. Kabang ukuthi nonke nalazi lo gama. I suggest you. Mina ke ngakutshela ukuthi kumele ngirizane nje umsebenzi. Umbuzo ngazibuza nje uwodwa ukuthi why ngapha nithona mina kumele ngirizane umsebenzi why ngipermanent. Ngizoba neshow kangakanani ukuthi laba ngizoshiya lapha abantu laba baqhubeke nabo. Ngaba nakho ngabazi ukuthi no akwazi. Uthe ngasazo emva kwambuzo wathi usuresign ngathi ngizoresigna on Monday ngoba ngigula. Akwazi ukuya. Ngoba phela zikhethe ukuthi ngafika wafika uMonday. Wathena usuresign emsebenzini ngathi yena. Nami sengiyabona ukuthi okay sengivulile sesilonchile office training center laphana. Into nje wanqoba ngayo le ukuthi mina ufuna ukuthi mangikhulumisa inkulumo yethu le active. Ngabona ukuthi wayikhona emsebenzini masengiqala ukuthi ngixoxa ngefoni manager ithona endoda uqinise ukuthi umsebenzini noma usebenza ngefoni leyo. Because bengibona ukuthi noma imali engiyihola la ngaleyo semsebenzini i-transform. Bese ngithi nawo yini ezongenza ukuthi manje ngiqhubeke nomsebenzi because ngivuke ekuseni ngicuphe alarm la ngo-4 ekuseni. Awuzokumnandi awuzokubheda ukuthi uvuke ekuseni banda. Kahle ningubo hayi sasho ngokubusika yilapho. Hayi. Ngamtshela umphathi wami ngathi no mphathi mina ngiyashiya manje emsebenzini. Inkampani engikholelayo manje ukuthi ngishiye. Engikholelayo. Into abayisho nama-colleagues ami base bandoda. Uyabona isimo singakandi sinjani ngapha. So wena nje ushiya la uzoba kanjani? Ngathi nayi kulungile. Kodwa lapho nani oqothi kumele ngishiye. Hayi. Ngafuna ngicela i-resignation letter. Ayibeka kahle ngathi ngibuyele esikoleni. Manje ngoqedela izifundo zami ngazi ngenza ukuthi makabe kubheda ngibuyele. Kubheda ngibuyele. Ngathi no hayi ngoqedela izifundo zami. Hayi ngiyibhala kahle. Kuyimanje basangifonela abantu simqashile omunye umuntu. Umbuzo ngathi mina lo mlungu ngathi mina uzomnika malini. Ngoba phela manje lapho ngeke ngisakwazi ukuthi ngisebenze.
ifika mhlambe ngizo-inspector lapho noma ngibona ukuthi noma ngithenga ama-shares lapho kusebenza ngendlela awunayo imali uzomholela so ya okwaba kanjalo so sengizongena-ke manje deep entity ngoba njengoba sihlangane kanje baningi abafuna ukwazi ukuthi yini le ekuthiwa u-entity ngoba baningi abanye ababako-live o-TikTok babizwe ukuthi yini u-entity kodwa-ke ngijona ukuthi kwabona ama-response abo but entity is a copy trading so mina-ke ngizolungisa leyo nto ukuthi thina asiyenzi le nto ama-copy trading umuntu bekubuza ukuthi yini u-entity omtshela ukuthi i-group ama-analyst ingathi u-entity yi-group ama-analyst so i-group ama-analyst aba-base kule zinto zama-researchers kule zinto zama-technology ibona abasi-analyzela i-market ukuthi sihamba kanjani so ibona abasinikeza i-direction ukuthi uma ngabe siyongena i-market siyokwenzani laphaya yabo ngoba umuntu nomuntu mangabe uma kukhulunywa nge-copy trading into engiyenza mina nawe leyenza shuthi uma ngishoyeka nawe uyashoyeka angazi noma ngirona kodwa nje into ekanjalo so thina umuntu uzingenela in the market ungena nje ngale information anikezwe yona i-entity ngoba phela i-entity ngiyona direction ibona abasi-director ukuthi lapha uma siyongena emarket siyokwenza so-ke i-entity-ke njengoba ngichaza ukuthi i-global professional team okumele ukwazi ukuthi i-entity i-operator globally the project akusiwela le South Africa kuphela i-ofisi lokuqala lapha khona la e-Africa kuse-Nigeria ibona nje abantu bokuqala abavula i-Tanzania office thina siyo number 2 so-ke i-entity-ke njengoba ngichaza ukuthi i-group ama-analyst lapho kuhlangana khona include ama-market analyst, i-data scientist, ama-blockchain expert anowabana lawo ma-group lawo ngibona ukuthi lento esiyona inkulu kangakanani kuzoba khona i-artificial intelligence engineers, risk control consultants, legal advisor and the multilingual mentors thina njengoba sila cabanga nje wena khona umuntu okumethosha njengobuna obuza ukuthi sawubona njani hayi and umziba kunesikhwele lapho hayi ngoba lapho hayi umziba nje hayi unesikhwele esikhulu so amazwe namazwe agadiwe anama-mentors njengoba uma sizobona lapha kulama-group esithola khona i-information noma esithola khona ama-lecture khona ama-mentors amaningi baqhamuka emkhangeni ehlukahlukene so nakhona nabameli abagade zonke lezi zinto lezi ngizochaza nje kafushane ukuthi njengoba sila i-mission yethu sibheke kuphi ngoba phela ayikho into engenayo i-direction yakithi so yonke into esikuyona kumele ube nayo i-direction so baningi abanganayo i-understanding ukuthi okay kule nto esikuyona kahle kahle sababona abantu benza imali kodwa manje asiboni ukuthi i-direction yabo ibhekephi so i-mission yethu ukuthi si-empowerishe i-technology kunabantu bakithi base-South Africa ngoba manje sekushobile ziningi izinto ezenzakalayo la ngaphandle eze-technology imisebenzi yaphela through i-technology khona robot likulethela ukudla endlini wena ulele lona la kunokhele lizokunikeza ukudla uma ngabe ungena esitolo uzongena lapha emakethe uphuma ungaphethe lutho kodwa uzobamba le information onikezwe yona i-entity uzophuma lapha ujabulile thina ingakho uma ngabe singene la wonke umuntu ongena kuma-training centers engaka-register umbona ejabulile umuntu akakazi ukuthi ukhululwa ngani yini enza lokho-ke na ingoba abantu laba abangaphakathi vele bajabulile so laba u-entity unawo ukuthi uzoshintsha iy'mpilo zabantu
njengoba sibeka ama-training centers ukuthi abantu bazothola ulwazi nge-technology ukuthi njengoba siphila nje manje iziphi izinto kumele bazilandele lapha siyalecturishwa sinikeza information sinikeza i-guidance ukuthi iziphi izinto okumele sizilandele ukuze sikwazi ukuthi nathi siphumelele sihambe njengoba sila celebrate u-1 year anniversary namhlanje next year umcimbi wethu uzoba more and more angazithi ngayichaza njalo ngoba baningi kade bafisa ukuthi beze nalo lo mcimbi because this space sikusona limited ingakho kufika leziyende zithi kodwa abantu abasawubonanga kumnandi so next time ngonyaka ozayo sizo upgrade asizuba isitha say ICC lapha khona umcimbi wethu esikuswenzela khona sibukwe izwe lonke kuthi ngalwanyaka lwaya sho sokuvela semabhida kuze semabhida ngoba asizophikisana nalokho wena ungangayibona manje kodwa uzoyibona soyisho ukube ngabambelele because thina njengoba singama-pioneers asikasebenzi namhlanje sigubha lolu suku noma sigubha lo 1 year anniversary sesingako 5,000 eSouth Africa kuphela kodwa siqale nini ukuthi silethe kubantu February sizovala-ke kulezi nyanga ukuthi kodwa kufika uDisemba sobe sesibangaki and ngalo Disemba bangaka abantu asebezobe the whole 100,000 every Monday. So thina lana umbono wethu asukwazi inyanga namhlanje besifunda inyanga yethu phela sonke every week inyanga yethu phela ngesonto and then ngoMonday lapho njengoba nimangani njengoba nibahlekashi kodwa kufuna lelo suku lolo nawe ozobamba labo 200,000 every Monday uzobona ukuthi hayi so-ke into ezochazana nayo njengoba la eThekwini noma eSouth Africa inazali i-head office yethu ila ku-corporate place so wonke ama-ofisi akhona lana e-Africa noma eSouth Africa ariphotha so ingakho-ke wonke umuntu kusho kuthiwa ama-managers kumele bayilandele imithetho esibekelwe yona and nani njengoba nina i-information eningayizwanga la ningayihambi niyifafaza kubantu abantu akumele batshele into erona and uma nigcizelela ukuthi wonke umuntu ofika la noma wonke umuntu enimazisayo ngale project abajwayele abantu ukuthi beze kuma-training centers bazothola more information ngoba ama-training centers njengoba emangaka nje next year noma this year in December sine-challenge enkulu ngiyengibona ukuthi wayiwani lo msebenzi uyangibambezela ngoba manje mningi umsebenzi kumele siwenze kuma-training center baningi abantu abahlala endaweni ey'kude kodwa manje abazi ukuthi ikuphi lapho abazoya khona i-target yethu this year ukuthi kushaya uDisemba at least ama-office awu-20 sesinawo and then ngonyaka ozayo uthi uphela unyaka at least ama-training centers awu-100 sesinawo wanyaka loya noma mhlampe in 2028 in 2025 manje in 2028
ama-training centers ukuthi sibe nawo eSouth Africa kumele abe more than 200. Lokho sikwenzelani na? Senzela ukuthi abantu bazothola information ba-understand nge-technology. Ngoba ngisho kuthiwa uyayigolizisa ekugcineni kosuku yakuphoqa ukuthi uyazi le nto. I-smartphone sakho asikuholele, akungabi wena oholela sona. Uthenga amadatha aphele in 3 days. Kodwa uma uthenga amadatha awakunikeza imali e-more. Sengizothi nje ngapha ngoba vele ukhona umngcobo uzo-unpack-a yonke into mayelana ne-technology. Into engizoyigcizelela la mina ukuthi njengoba sidevelopha nje le project, ama-teams okuyiwona wona sibhekile ayasinakekela and futhi alande naso sonke isikhathi ukuthi sihamba nge-right direction. La ekhaya bakabe wenza izinto ephambene nalezo onikezwe enkaphani uyaxoshwa ngoba sonke njengoba silasqashiwe. Wonke umuntu oregister manje akekho ngathi yena ungena uzoro kodwa manje akazi ukuthi kwenzakalani. Bakutshela ukuthi if you fail ukwenza le job obligation uzokhala enyanga. And nalabantu abafafaza false information, nalabantu abakhipha abantu la abatshele ngezinye izinto kodwa sebaba entity. Okumele ukukhumbula ukuthi njengoba sinama-mentors axoxa nawo wonke umuntu, ave amajoke ama-mentors ethu ngoba ungakhuluma nami sizobabili. Oyedwa wethu uzotshela imenti noma wena ukhulume nementi kuyona wena esibhekile eSouth Africa yonke. Imenti izobe ijiki ibuza umunye ithi uyakwazi ukuthi. And ikhumbule ukuthi abantu njengo-entity bawuthanda kanje, hey bayaniceba. Umuntu nje uzomtshela into ephambene nje akakucela. Ziningi izinto esizihayidile ezenziwa abantu. Kodwa ngento ukuthi phela thina asifuni ukuthi umuntu exoshwe ekuseni ngabe ukuthi ungaxoshwa. Uyacabanga uhamba manje. Phela uma uhamba la ekhaya usaphinde ubuye. Wenzubukela abantu bayahambela ngemoto engaka. Ingakho abantu siba-emphasize ukuthi bangayenzi into wrong. Ngoba manje uma uhamba la ekhaya awusaphumi. And abantu bazoba rich. Lana abantu bazoba rich. Imali eningi esiyenzayo la eyokushare. Share le opportunity nabanye abantu baphume endleleni ngoba indlela ibhokile manje. Awukabi ngisho na wedwa. Ngisho Introducing RNK. Unfortunately, South Africa is over with full market. The entity of supporter is South Africa. And the only leader, our offices are going to go Malaysia or China. Zonke lezi ndawo lezi umhlaba wonke khona ngayazi exchange ukuthi yini exchange oBinance labazi vele phela ngama network lazazi lezi. So thina kwethu ukuthi sibafundisa abantu ukuthi ama-bank digital asebenza kanjani, uzoyi-accessa kanjani imali khona. So mangabe ninabantu bavalele emakhoneni ningabalethi la kuma-training centers bazofunda kanjani ngoba abantu badinga ulwazi. So abantu sibaletheni sibafundise ngale nto ukuthi ama-exchange noma ama-digital banks asebenza kanjani, azobakhipha kanjani endlaleni, bazothuthuka kanjani, umphakathi uzothuthuka kanjani through ama-digital banks. Umsebenzi wethu ukuthi sibafundise abantu. And i-information esinikeza yona i-for free. Akekho umuntu expected ukuthi akhokhise abanye abantu. Angiyibambisise kahle leyo.
mawukhona umuntu okuchajayo outside ethena u-RNK loyinto report ngoba asiyona into esivumelane ngayo nabantu noma ikhampani esivumelane ngayo nayo. Wonke ama-training centers esiwavulayo are-for free ngoba inhloso yethu ukuthi sikhulise ibhenki. Ingathi nazi ukuthi ama-banks kumele athole i-database akithi, so lathi sikhulisa this youngest exchange ukuthi la i-compete namanye ama-banks aphezulu like o-Binance or KX or Noval wonke la ma-exchange. So leli bank sizolikhulisa kanjani na? Sizolikhulisa ukuthi phela silandele i-information esinikezwa ama-analyst noma sinikezwa ilama-group la ukuthi sikwazi ukuthi sithuthukise leli bank kodwa abantu benza imali enkulu. Imali lana kusiyona lena oqhamuka nayo ozoyenza le mali ozoqhamuka nayo lento ofanele ngabe uyawakhokhela lawo ma-lecture nawo lana iyona leyo mali ezokwenzela ukuthi ube uwenza. And uma usungaphakathi ilandele imithetho. And uma uzoshare ibhizinisi leli bhizinisi nabanye abantu noma ake ngiqale la niyazi ukuthi imali ozoqhamuka nayo i-limited la ekhaya. Le kampani ayimfuni umuntu ozoba yi-investor and ayimfuni umuntu ozoqhamuka nemali enkulu. Le kampani ifuna umuntu ozoqhamukela nje nemali ukuthi akwazi uku-access imali yakhe kwi-global market and then imali eningi ayenze seyiphakathi. Iyona kampani yokuqala lento kuphoqa ukuthi udraw imali yakho, otherwise uma ungawu-draw isiyakubloka ungakwazi ukuthi wenze any transaction. Ziningi kampani ezisiyona ungawu-draw i-profit ebuyayo ihamba khona sebesidla khona. So-ke ngizocela ukuthi as from now on angizokanda kakhulu manje ngoba abantu ngiyabona sengijuleka kakhulu kuba umcobuyela ozokhuleka kakhulu. So-ke ngizokhatha nje manje lana ama-updates amaningi ngizokuthola sengivukela umoya kumele ngifundele ukuthandaza noma nginguphathi ngizokwazi ukuthi nami ngishumayele lokusekile lezo sengihlala phansi. Ngizocela ukuthi sibambisaneni abantu anibathande. Sengizokhuluma ne-manager manje ukuthi abantu anibathande ngoba la umuntu ongamthandi kuzovela i-report esuka kwi-member i-report alephezulu hey uyahamba ingapha ngiwakhuluma naye ungazethi umngani wakho kodwa mase kusuka ama-decisions la abhekene yaphela ukuthi kube umngani wakho immediately. So ubaba uzongena in details kwi-project okuyona yona esihlangane ngayo namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Hayi sokugcoba nje kuselapha ebandleni. Ugcoba ngoba nezishumi zakho zokuqina. Siyabonga kakhulu bafethu. Uhlelo lwethu luyaqhubeka. Lumnandi ke futhi. Ngaphathi uhlelo enceke kwenye indawo. So sengiqaphele ngabamba uhlelo kwenye indawo. So khona imicimbi ke okufika umcimbi bese kuba nalento okuthiwa i-reception yini meeting. Khuluma ngezini i-reception. Kuye kube nento enjalo. So ngiphethe uhlelo banginokuze ngiphathe uhlelo ekuseni. Ntambama sithi hayi ngeke masicela ungahambi sicela uphathe ulantambama hayi phinde luphathe futhi. Sakudonsa ngoba lethi manje yikho sengiyenzama ukuthi ngithi mangiluphethe ebusuku ngisheshe izikhulumi zami ngizincishe isikhathi ngoba angifuni kwenzeka lento yenzeka lapha. Kunogombo owayihleli lapha. Futhi ke asukuyaphuzwa baphuzula abanye bayaphuza bajabula kumnandi. Uhlelo ngoba ngiyabona koshaya uthela ubonga ngale. Uhleli lokho siyazela futhi bese omunye umfana
wegogo kanti awuhambi ngani uyolala ngoba usiyozela ethi logogo mfana ngabe ngiyahamba ngiyolala inkinga yami ukuthi njengoba niphuza kule nto yami engichama kuyona so angisafuna ukudonsa kakhulu uhlelo ngoba abanye bayalimala zineselala umuntu kanti akasayithola into kanti kunezinto ezinhle kodwa kunezinto ezinhle eniphathele zona la laba ngikhuluma bemebeze kakhulu bona nizobanikeza ngiyalibonga nje mangithi sanibonani mangithi sanibona mangithi dumelani sihanjelwe imeya sibakhulu kule ndawo sihanjelwe imeya yonke ikhona la ngaphakathi kwethu so ngifuna ukukhuluma noma udala disorder uyihlele ngoba sinemeya laba bamathenda ngicela ukuthi bayihlele ngempela ngoba sinemeya imeya ize ngaphambili izobeka nje kafishane ukuthi njengoba iThekwini njena isithembisa ukwenze njani Mayor, the comedian, let us welcome the mayor, the comedian. As our parties, sinishayisa ikhulisa bese kufika abantu. Sishayisa besikikiza ningazikikiza. Khala ningazikhaya khona. Atijabule khombisa injabulo. Ngizena so isikhathi sobingelela. Ngikhathele kabi. Sengambe kakhulu. Sengambe ngaze ngazaca. Ngazi ukuthi kwenziwa yini ukuthi umuntu mangabe ezacile uthi ikhanda lingazaci. Ayikho into strong njengekhanda. Ngikandwa ukuthi ukufika nje lokho, ngiyafika nje njengamanje. Kade ngingekho. Kade ngikwenye inkomfa lapha e-United States of America. Bengingomunye weyimenywa eqavile kakhulu lapha yana. Phakathi kweyimenywa ebenginazo laphana bekukhona umnumzane uBarack Obama obehlezi ngapha. Ngapha bekukhona umnumzane uDonald Trump. Besindayo mama. Lapha ngemumva kwethu bekukhona umongameli waseNigeria. Bese ukuthi la futhi duzane kwami ngoba konke bebephahle mina.
Bekukhona uRehana into yakhe uRehana. Uze ngizo-accommodate abantu abadala bekukhona umahhotela Queen mama. Noma uSismay. Yena kuwe lapha uze wagaxa umlenze wakhe kanje mina uRehana. Ugaxane kwakuthi ngibhizi kakhulu emhlanganweni ayila indaba yakhe. Kanti ukuthi ubaba uTembe njengoba eseshilo ukuthi kunomuntu wahlangana naye lapha ney'nkundla zokuxhumana imina-ke lo. Empeleni mina umsunguli we-MT Trading. Nonke ngoba nilapha nje nilapha ngenxa yami. Ngisweke kanjena njengenxa yami. Ngishaya iy'thombe njengenxa yami. Ngizothatha ithuba ukuba ngibingelele ithimba lami elikhona lapha phakathi kwenu. Ngizoqala ngibingelele uhlalo wami nanguhlalo wami, uhlalo lona uhlalo wetheko khona. Xa ngitshona isombe. Uhlalo ngathi uhlalo ngoba njalo ePhalamende uma ngabe kushana ngehlalo uyaqoqa ihlalo. Bese ngakhohlwa futhi ukubingelela usomlomo wami. Ubaba usomlomo wami nangubaba usomlomo, baba usomlomo baba. Ngathi baba usomlomo ngoba enomlomo omkhulu. Bese ngakhohlwa futhi ukubingelela ubaba induna lena. Induna yesigodi lena, baba induna yesigodi baba. Induna lena yesigodi ngathi ubaba induna ngoba wena induna ebusweni. Ehlala kakhulu endaweni yesigodi. Kanti akithi uhulumeni wenu abantu abaningi bamangela ukuthi akwenze njani namhlanje nasavakashela uhulumeni. Kampemba kithi uhulumeni wenu phela uhulumeni wabantu. Uhulumeni wenu phela uhulumeni ohambela amazinga aphansi njengawo lawo. Namhlanje ngifuna ukutshela ukuthi uhulumeni wenu wehlile. Wehlele kubantu uhulumeni wenu. Ngiyakhumbula nje nami ngisahlupheka ngamfana nawe MC bhuti wami. Ngahlala angiyisumele le ndaba lena. Selo ngasuma lokho kumanje nje ngisasebenzisa irandi bhuti wami. Irandi mina kufanele ukuthi ugrade R lo. Sengihambe kakhulu sengilapha ama-currencies. Sengisebenzisa ama-USDT bhuti wami. Angani ukuthi akwazi ukuthi USDT. USD. Awuyange sikhuluma masho una u10. No2. Yabonakala. Namhlanje la emkhandlu akithi sengigqoka ngendlela engiyithandayo. Namhlanje la sengigqoka amasudu. Njengobani buka namasudu ashutha lapha wawayibona lesudu ngathi umbala wenkomo nje. Ungishaya isithombe umbala wenkomo wesudu. Namhlanje namkhandlu akithi sengishintsha amasudu ngashintsha njengamasokisi. Angigqoki mina isudu eyodwa, abanye kade bengibona ngishutha lapha bengigqoke isudu enye. Angisigqoki isikipha njengawe baba wami lapha.
bengibuza ngempela ukuthi umuntu osesesikibheni lo muntu lo ngempela uyofika nini emasudwini kude kangaka Obuzodlula esikibheni ezeshethini adlule eshethini azejezini kodwa ngaqala ngathi nje uNkulunkulu wami ijezi yini nje engayikhuluma nomuntu osesejezini naxolisa baba wami ngikhuluma nawe naxolisa baba ngikhuluma nawe afana kusesejakethini mawusuke ejakethini ngisakude kufike emasudwini lalela mawusuke ejakethini yaphi yakwintoli bunch uzofika uthi intoli awafike ebhantshini ngithi mawusudlula kwintoli bunch uzofika uthi bunch wena uzocabanga ukuthi usufikile esudwini kanti cha hayi kude kakhulu lapha ukude kakhulu lapha mama kuzomela usebenza nzima kulo baba uyabona wamthatha khona lo baba wamthatha umalume wakho wamphika-ke eyidebona ngempela kwaMasimame usebona imeya phela usebona ukuthi uzothatha imeya lalela siyise hlala ekuhlupheleni kwakho wazakhela khona lokuhluphayo lokhu futhi namhlanje uyaphuma u-MT Trade ungakhipha lokuhlupheka ubaba uzomthengela amasudu anjengawemeya manje phelile ukuhlupheka hayi amajakhethi ubaba emdala ngaka aqwa amajakhethi nangu-president president nangu-president yina laphana e-UK baba usulume khona kubona lo baba ngangifunda naye esikoleni angazi ukuthi waphelela kodwa wayefeyila namhlanje sangihlangana naye khona lapha baba ngiyajabula ukubona ngakhumbula ngisikwenu wawubuza umsayiphosi umsayiphosi owubani manje sababhola ngihlawule ngadi manje sobahlawulise ngadi bawo manje ingakho sengisengathola u-NTT ufuna khipha lapha engadini lalela-ke manje la egameni likaJesu usuphumile haleluya haleluya ngesikhathi ibonwaza ingoba usuhlupheka ungazoqwani nakusasa washa njengoba wazi ukuthi uzoqwani nakusasa baba wami ungawashi uyazi awazi ukwasha umdala ngawo manje mina ngwazi ngiyashisa mina sasa futhi ngophela ungona ngizobona ngqoke enye futhi isudu efana namashina lena wangabonanga-ke kahle uzocabanga ukuthi yona lena Lesotho Pretoria Pretoria Mpangeni, Richards Bay wonke amagumbi ase-South Africa nangaphandle kwe-South Africa ahlangene sishumayela ivangeli elilodwa bafethu impilo isengashintsha nakulabo ongabatsheli uyazi ukuthi mina ngize ngithi uma umuntu onenhliziyo embi yena ukutshela abanye abantu noma uphela bezondaba ungabatsheli ngaleli thuba ngoba bazoceba yabona awucaba nje ngani ngoba asikhulumele nina kuba njani next year sonke sethwana sisikhushukhushu esisolu 200,000 uthi aqala ezecela nawe nangomuntu oluthima hayi ngenyanga ngesonto weekly uthi phela ngale nangu hola 250 awucabanga ukuthi unganjani nawi-area yakini kungani uma ungaphuma nje utshele bonke abantu utshele nabathakathi utshele nayo yonke into abangani nama-exo batshele naleli bhizinisi kungaba nokuthula nephisa emhlabeni kodwa yazi iqiniso abantu bazalwane
yazi ukuthi umuntu waswela ngathi umuntu wakuzonda kanti hayi ngoba ekuzonda ukuthi akanamali asiye lesokhuluma ngesonto elizayo abanye abantu abakuzondi ukuthi abana mali nokubi njalo futhi libheke yazi khona abantu abangebaba abahlekayo kodwa nje ngenxa ungabi namali uyengathandeki akamubi akathandeki ngoba akanayo imali mhlawumbe nemali yombonto lezo uzomuhle usisi mina wami-ke umyalezo ilona ukuthi phuma utshela abantu ungathuli tshela abantu as much as you can ngale opportunity abantu ukhona-ke into ekukhule kakhulu mhlawumbe angisho nje lokukholwa bese Nidani ngiyangijabula ukubona nina ukujabula kwami akukwazi ukulingana nobuhle benu manje ngikusiza kufanele ngikusize kahle ngoba ngendlela enibahle ngayo ngathi ngidabulethile mawethu angizochitha isikhathi kakhulu ngoba isikhathi sidewe yindla kodwa indla yonale ngathi nginike i-microphone umthetho ukuthi isikhathi masihambile kuthiwe sidewe yindla kodwa kusuke ngisho i-program direct isikhathi sesihambile nasenzoba mkhuhlanyana beshikhulanye kwemkhuhlane asizopresenta kakhulu mhlawumbe i-opportunity noma information because usekhulumile i-CEO business mina igama lami nguThembinkosi Sibonga Ngcwaba lisuka eGreytown but mningi la eThekwini sengabe waseThekwini abantu abebamba waseThekwini kodwa ngiyena waseThekwini ngihlala eThekwini in fact ngilala khona eThekwini ngoba isikhathi esiningi sengiyasebenza ilanga ngilala khona ngoba ngisho ukuthi ngihlala khona ngoba ungithola kalula nje ngale busy mase ngiye ngizwe sengilalela nayizolo ngisukela eThekwini sengiyala ngilala khona mhlawumbe sishaya iluwane yiko ngithi ngilala khona la ngakhula ngihlala khona kwakuyiseGreytown endaweni ekuthiwa iseMatimatola zilomnandi kakhulu namhlanje endibuza wazi kanjani lakithi nami wakhona eMatimatola mafowethu ibhizinisi njengoba ndiseshilo u-CEO angisuchithi isikhathi kakhulu sengishilo ukuthi ngubani usuku lwethu lufushane kakhulu nangesikhathi siqale ngaso siqale sekulithi kakhulu ngizocela ukuthi ngoba into esiyigcizelela kakhulu ngaleli bhizinisi ukuhloniphana kakhulu as much as abantu bezokwanda imali kodwa into efanele uyihambise phambili kunazo zonke ezinye ukuhloniphana uma ngamuntu sekufakile leli bhizinisi akuve ukuthi ngoba wafaka uyena uya-owna ngisazwa umuntu uma efakile ebhizinisini awuyena owakhe uphela wena into kufanele uyibonge ukuthi ukhombise i-opportunity angisazwa kodwa ungacabanga ukuthi ukuphethe ngoba umuntu ophethe wena uNkulunkulu wakho kuphela lona wena kufanele ubonge nje kuphela ukuthi ukubonisa i-opportunity ungamhloniphela lokho mhlawumbe nje masidlula kulo mcimbi sibona namhlanje ngizomnikeza ishansi lesonto elizayo kusukela ngoMsombuluko kuyale nike nibase manje sikulena abantu ababonisa i-opportunity bayonga nje ukuthi ngibabonise i-opportunity banibonge nina babonise i-opportunity obana abasha balendile abasha ngabaqala nga ukuzozwa ngale opportunity abasha ukuthi umuntu ngiyaqala ukuzwa ngale opportunity ye-MTT. This is my first time. So sengiyabonga ngoba beyikhona into ethi
angayithathi kakhulu indlela yokwenza imali kuleli business ngoba bengicabanga ukuthi sizojabula nabantu sebevele bebonke ngaphakathi bese siqhubeka nabo senze imali senze imali. Abantu abaningi sebezwile ukuthi uma senze imali lana siyenza nge-trading. Siyagcizelela nami ngifuna ukugcizelela ku Mr. Debe ngoba lesikhathi sicwaninga le company noma sicwaninga lo msebenzi sibona namhlanje sacwaninga sathola ukuthi asiwona thina labo bantu ababizwa nge-copy trading, but we are traders because we are